Hey, umlo Kodwa ke Bhongo awungqongqozanga ngani? Bhongo, indaba Bhongo buka uyayithenga. Ngesikhathi ngiqala impela ngithi ngiyaqala ubuka ngabe ungqongqoza. Sorry, sorry. Usho ukuthi nami ngiphazanyiswa uxulu ngapha. Ubani? Xabhashi. Ungayisho leyo. Themba. Yima uthi ngisolve lento kaMakhathini lo. Kuphi? Ungakhethi yakho kodwa angeke ipasi yakho. Ungakhethi inkosikazi kodwa umndeni angeke nawuyazi. Kwala noma beyihluko angeke ulahle igazi lakho. Obohlala okhala njalo yahlanyisa yakhulisa isikhathi 74. Buyi, bengicela siqhubeke. Hayi ube kahle anti uhambe noBhongo. Ngenze njani ke mina? Uhlale phansi nikhuluma. Ish. Oh Themba. Angiyazi. Ngicela ukukubalela kwi-list abantu engibabhalile abazephathini. Hayi bo une-list. Ngibabhale phansi bonke. Usisi Nomusa, usisi Dambisa. Boy, boy. Ngicela ukwazi inamba yabantu abazobe besephathini, hayi amagama. Okay. Bawu 28, 29, 30. Hawu 31. awungeke. Hawu hawu usuku o30. Themba ngenze njani bonke abantu laba engibabhalile abantu. Hayi, aphungula. Themba ngizophungula bana usho. Lungile angazi uphungula bani noma ungaphungula ubani uphungula. Ngcono uphungule wena ke. Hayi ke phungula kanti ngabalethwe mina phungula. Themba akuphungula wena ufuna baphungule. Okay, Akuphungule wena. mangabe ukuthi kufanele kuba khona abantu abaphungulwa ngoba letsho wena abantu fanele baphungule baphungulwe wena. Hawu. Mabaphungule. Themba angithi uyazi ukuthi ugogo nomzala namhlanje bayeze ephathini. Kanti umshado yini lo buyi? Kusho ukuthi kuhlatshwa inkomo, wabiza bonke abantu phungula. Angithi nawe umema umfowenu Themba. Angizange ngimeme ubafo. Ubafo uze la uzolungisa indaba yakhe yamadlebe. Emva kwaloko ushone emadadeni. Nami ke ugogo benoWinnie beze la ephathini. Mayiphela iphathi bayahamba. Okay. Ngoba ubafo uyifikele la uzobe seyahamba. Usho ukuthi nomzala wakhe kufanele ayifikele ahambe, nogogo ayifikele ahambe. Usho ukuthi la endlini abantu bayayifikela bese bayahamba. Themba anginjalo. Okay, nami ke ngiyifikele sengiyahamba. Themba cha, Themba kufanele sixoxe. Themba labantu bonke abala kwilist. Phungula. Oh ngiyabonga Phongo baba ngiyabonga ngiyabonga. Zibe khona lapho phansi. Usafuna ezinye futhi Godisi. Ngicabanga ukuthi lezi zizokwenela baba. Hayibo. Ihlale eningi kangaka kwenze njani? Oh, ihlalo lezi ezeyivakashi. Awu, ivakashi. Nakhuluma ngevakashi kube kuyimini isivakashi, siphe esinye isivakashi. Hayi, we Steve, kuthi kuzobe kunephathi la ekhaya yokuvula indlu. Athi ukuvula indlu baba. Awuyazi ni kanti duba indaba enkulu kangaka. Hey wena. Umthetho wakho awuzwa mina ngitshela ukuthi angifuni ungibize ngoduba kanti awuzwa yini? Oh, kodwa ubungayazi indaba le. Yazi bafo, uma nizokwenza izinto ezifana nalezi, njengobhuti omdala afanele ngitshele kusa-early. Ok, bafo. Ukuze ngilande. Boba uphuma lena nje bafo uzokwenzani ngoba nabantu balawo bazi. Ha ha, bafo bengizolanda ezami laphana. Yabo iNewcastle pickpocketers bizofika isisha amasudu ayo wonke isifake namaglove, bezoshaya imbubo ongakazi uyibona. Yabo leyo nto. Ungasusa abantu kude kangaka kunabanye futhi obaziyo futhi nala. Hayi angazi umuntu la, sengisho phela ukuthi ke kusheshe yabona phela kuze ngazi nami ngilungisa kuse Hayi, Lungile, lungile bafo, kuyazwakala. Ehhe, ehhe. Hayi bafo ke ngenjalo ke nje nihlale nilungisa kanjani. We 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 ikheli la ekhaya lithini yazi angazi. Bongo, awuyazi inamba yala ekhaya. Oh, ubona uma uhlale unganaki. Cha Bongo, unganaki. uhlala lana kodwa ubuza ikheli la futhi. Osho ukuthi khona ufike wabuza la ngavele nami ngalandula ngoba angazi. Ngiyazi ukuthi ngihlala la ngikaze ngiduke kodwa bengayazi inombolo. Ngiyacabanga kwakho Bongo. Uhlala la ekhaya kodwa inamba yendlu awuyazi. Ayikho angikaze ngibone ibhalo Wena, nalomgwaqo. Wempathandeni. Ungahlala kanjani emzini unga khanda lakho lasebenza kahle? He? Uma uthola isikhathi ungibhalele yona Godisi. Okay, kulungile baba uyazi. Bafa usho ke le mpatha le wayithatha. Hayi bafa engayithathi kanjalo. Yazi bafo. Ufana uhlale ekhaya usesize kakhulu. Uzoyisola uhamba uxoshana lonke uvucu lwelu uletha lana ungazi ukuthi ulenzani. Uzothi afika la kusekho sofa kusekho lutho uyithathile le nsolabo yakho ithembe Kodwa kakhulu. bafo hayi ubhongo. Yazini bafo. Konje uthe namhlanje namhlanje ziyaduma. Ziyabuya. Hayi akahambe ngothunta uthi isudu yami lapha. Ziyabuya. Ayizozo uqhamuka kushaye into. Baba. Yazi lethe uThemba le juice ine after taste angazi uma uzoyithanda yini. Hayi letha nje shy shy. Ivesani ngiphathise ngenyongo ungabona. Yeka noma kuthiwa before noma after letha sishaye wena. Yazi Themba kunento engixaka ngalomfweni. Yazi ngivele ngingazi ukuthi ngenze njani mangabe khona. Wena wenze njani mangabe uhleli naye? Uba ufuna umjwayelo. Yabona njengoba ethi mbize Brastiv, Brastiv umjwayelo. Mhlambe sekuye phela umuntu akaphathi. Awuvude. Oh, ngena. Awu. Gogo. Awu hey. Oh my baby. Gogo. Gogo hlala phansi. Gogo. Sijabula ukuthi ukhona. Ah, bengingangezi kanjani ungazi kunomgwaqo uthini my baby. Ah, hayibo. Hey, gogo kodwa ninjani? Hawu Themba mntanami hey. Ngiyaphila kodwa nje ngibabaza wena. Buka nje thina siyaguga wena uyisiveveve nje yini manje? Themba, ugogo sesikhona iveveve nje ubona. Uyazi nje ebusweni ke khona ngisayiphathi inyanisi uphuphuzela uboya ngathi ugeze ngobisi Themba mbhemi. Lephuza face. Hayi Themba. Ipolishekile. Abebe bengicela mina gogo ukuhambisela isikhwama. Hawu mkhwenyana ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga mkhwenyana. Ey Nkosi yami. Hawu gogo, yazi ngivele ngajabula ubusungena eminyango. Hawu! Hey buyi. Hey kumnandi la. Yazi gogo indlu uzobona nje impela ngiyabona ukuthi hey hey kwamnandi. Kodwa nje kwami la. Ayisekho into engijabulisa ukuthi sengihambe ngaze ngafika la. Hawu into engisayidukile. Eh? Uyazi uma ngila nje ngaphandle esangweni. Ngifice esinye isibhubhunyeka nje simla ngaphandle. Ngithi mina kusona awu uxolo mfana wami. Inamba yala ekhaya ithini? Habe. Eish mina gogo nje na. Into engayicikela ngehlisa uholo ngibheke enzansi ngiphuphuthe ngasazi ukuthi ngiyangimali. Kodwa wegogo ke lento fanele sibuye sivume thina gogo lezi. Ini thina abantu abampisholo lezi zinto zeyinamba nemigwaqo ebhaliwe sike sithi awuzojika ekhoneni ufike umuzi oblue ufike kathisha omkhulu uzobona iscrap egcekeni isephoyiseni uyabo asijwayele zonke. Ulinge sonke abakayikhonje but you go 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 not your consent that one you go uyabona. Hey uyazi ayihamba ngempela uqinisile lento unganaki ayi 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 into hayi cha kuba careless ngempela nje wena gogo uthi lo mfana umfice kugogo le ekhaya. Lalela Themba mina ngibuzanga kumuntu obehamba emgaqweni ngikhuluma nomuntu mina ola phakathi eyadini la ekhaya gogo. Kanti ngithinte bathi kanti senaba inhloboni ngikhuluma nje isizulu ke Nkosi yami. Lalela buthi bakithi ngikhuluma ngomuntu mina imbongo ngitshela ngobhongo bhongo le imbongo leyani le. Gogo ubhongo. Ubhongo yini lokho? Ubhongo gogo ohlala ekhaya. Umuntu. Gogo umfana igama lakhe lezi zinto njengobhongo man bhongo muffin bhongo. Silalelani lalelani webantwana bami water please water. Ngingadlali ngami ngoba nginje. Umthetho wakhona khona umuntu ongahlala la ekhaya angayazi namba yala ekhaya. Ebehlala ekhaya umsana. Hayi lokuthi mayedlula nje nasesangweni lapho ukadlula bhekele Hayi kahleni bakithi nithi kuzolunga menza afuye idingidwane nje niyifuye. Isidingidwane phela lesa ayikho into enjalo. Gogo thina sesimjwayele ungwala ekhaya. Hayi kanje manje nithole nimxoshi ngani? Hayi gogo angeke uze kulungeke phela umuntu akaxoshwe nje gogo vele umuntu umxoshe nje. Oh niyasaba ukumxosha. Gogo kuthiwa kangenayo indawo yokulala. Lalela u-om. Engathi yabona ke awuqajele mhlawumbe uyena ke lo ngizomtshela indaba zakhe ke qajela. Ungathathi ngamawala please. Hawu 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 Nkosiyami. Umzana. Winisana. Hawu hawu ntombazana kagogo bakithi. Woza woza woza. Oh my baby. Kanjani my baby. Mzala wami. Mzala kodwa. Awusemuhle. Thank you. Thanks. Mzala. Mzala Themba. Ngiyabonga. Mzala. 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 Ngiyaphila sibali wami. Kodwa umphethe kahle umzala wami. Hayi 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 njengoba umbona. Njengoba umbona. Hayi ngiyayibona. Ngiyabona kuyaphithizela nje kugcwele. Hlaka nje isedolobheni. Mzala. Asajabula webani. Themba ngiyajabula ukunibona niphila nibahle nifana nami kanje. Sibahle kancane nje. Hayi sijabulile. Awuduka. Hayi lutho buda ngisangize Kodwa hayi cha impela ngabe ikhanda liyaduma usungadu itekisi nokudlula nje idlula la nje ngaze ke ngisho ekhishini hambe egcekeni. Yazi wewini. Njengoba ufika nje ulalana nogogo. Ugogo useduke waduka wehla wenyuke emgwaqeni. Ufike ethukutheleni. Hayi wewini lalela. Uyabona mina kunomuntu engibuze kuyena. Ngithi ngiyabuza nje lo muntu vele nje uyakhamisa nje. Hawu. Mfana wami ngibuza indlela yebiya. Yebo. Hawu. Awuthi ngikhambisele isikhwama sakho nje mina. Angithi manje ngisuke ngafaka izinto zathi ukuthi gaqa ngoba ngizoye ngithi ukuhlala nje la ngisazohlala. Hayi khuleka mzala kusekhaya khuleka mzala khuleka sikhuleka. Nithemba lihambise ngathi hayi kusekhaya. Kusekhaya mzala bantu. Awuthi ngithi ngizila ejusini. Uyazi nami ngani yami ngizoke ngicele nje nami ukuhlala nje amavikana nje noma amathathu noma amane eke ngisho ukhipha istress basekhaya uyabona lezi ngane ezigcwele lapha nekhaya hayi zingisanganisa ikhaya sekwaba yisekhonsathini phela wena nje hayi khuleka gogo kusekhaya khuleka gogo khulekani mzala kusekhaya hawu khuleka gogo ngiyabonga Sekhaya khulekani khulekani uzashaya umoya uthi ugogo uzohlala isikhathi esingakanani? Uzohlala amasonto awu-5. Lona uzohlala amasonto awu-9. Ubuwazi? Cha bengingazi Themba. Bengithi makuphela iphathi bayahamba. Ilona ke ikamelo lelo lisebenzisa nje usufikile. Ilona ikamelo levakashi leli. Lona bekade lilala ubhuti uSteve. Angizwa ubhuti uSteve umfowabo ubhuti lo wamadakeni. Lo buka Themba Mina Steve. Ngizolala la ngilala khona yena. Ungakhathazeki gogo ngizoshintsha yonke into. Yonke into ngizoyishintsha ngizokhipha ingubo yakhe le ebekade lala ngayo. Ngizokufakela into ezintsha gogo. Lo mattress. Oh. It's a good quality, but eish. Khona yini okusolayo? Khona umbhede omusha gogo kubungalali umuntu ulale nje ubhuti Steve nje bekade efika ebuye eNewcastle. Sasemfaka wona ngoba bengekho indawo yakhe. Lalela my baby, angithi ngisibona style sami. Mina I can't just take it noma ngikwazi ukulala yinomi kanjani. Uyabona? Ufuna ungicabangela, okay? Awukulungile ke gogo kulungile. Please, please nje yonke zonke into zami nje uyabona nje na. Oh. Hayi gogo kuzolunga yonke into wardrobe uzosebenzisa lokho kuzoba wowakho. Ngicela siqale spray qala sithi oh. Hayi ke ngizoke ngizwe kahle ngoba phela ngikhumbula ukuthi ngindlulile ekuseni. Kwenze njani manje embhedeni wami? Oh, bra Steve lo mbhede uzosebenzisa ugogo. Uzosebenzisa ubani? Ugogo, ugogo wami phela lo uze kimi. Lalela ngoba ngizazi ngingenagogo mina ugogo kabaloyo. Lo ugogo wami wangikhulisa. Wena usuke eNewcastle uzobona uThemba. uThemba uzobona iplant wenze njani ke ngawe? Hayibo. Imhlola yami bo. Yebo. Hayibo ngoba ngithi umfazi wami uyeza nje nengane bazolala. Hey, uzonomndeni wakho wena la. Ngoba usuvula ihhotela phela. Lo mbhede usuzolala ugogo wami. Yazi ukuthini? Sengiyayibona lento. Shuthi ngoba nakho umfowethu eyedwa senihlanganyela mina manje nomfowethu. Hayi kulungile. Lalela we mfowethu lo. Emshadweni it's 50-50. Ngicela ingubo zami. Awususe lamashidi engawazi ukuthi akabani. Uyabona manje? Ususe lamashidi la. Ngicela igqoko zami letha la. Usheshise, usheshise libuye, usheshise. Ngicela ungivulele umnyango. Hawu, awunazo izandla. Hey. Hayi kulungile. Wegogo, lale kahle embhedeni wakho. Gogo, ngizolanda amashidi amasha ngale kameleni. Fresh, fresh, fresh. Kulungile gogo, kulungile. Yazi ngikhumbuza kule nyanga kuphelele lapha amadambeni. Mnganami. Unjani? Khona unjani? Khona wena unjani? Ubekwa yini vele la? Eish yazi yabona i-push-up sitini iyangibhora, yabona ithanda ukungibhora. Manje ngithi ngizele eThekwini ngizoshisa ikhotha ngala. Ngiyashisa. Ngizoyishisa, ngizoyibhubhisa. Yabona ngizobukwa mina. Ingakhona le emakhaya. Uyabhora. Ngiyazi kona ngizelani, yabona ngizodlisa la. Yabona nje i-boyfriend yami le ngishiye lapha. Ibingistress manje ngibona futhi kumele ngiyidrop. Usayithanda manje? Sure, obengi ya kona bengiyithanda but yabona manje yabona vele kuyiyekela. Hayi, yekela lento le. Thola omunye. Yabona lana. Zoshisa ikhotha. Bonke labo bhuti. Kancane ngiyaxoxa ukuniphazamisa bafethu. We Winnie, ngisafuna ukubuza ukuthi awukamboni yini uThemba benoBra Steve? Hayi, bengababona. Kunokwenzeka futhi basemnyango. Ngicela ukubhekela bona emjondolo kaBhongo. Mjondolo abani? KaBhongo. Ubani futhi manje Bhongo? Okay, lalela kunobhuti nje ohlala ekhaya emjondolo, uyena osizayo. Unokwenza uhleli noThemba, ngicela uhambe emjondolo. Ntombazane yami. Okay. Ngizobona uma ubuya. Ngena. Oh, ngabe usengangeni ngoba usagqoka. Sondela sondela ntokazi. Asimumuntu esinjengawe. Ngeke ngisixoshe mina ngiyena umuntu obalekisa abantu besifazane. Oh, ngiyabona uthi uyadlisa yazi. Oh, mina ke nguWinnie, aka Mawiniza. La kufanele ukuthi isekhaya. Yabona usisibuyi, yabona usisibuyi. Umzala wami, uButhemba, sibari wami, ugogo, gogo wami. Hayi. Wena ubani? Mina ke nguBhongo. Ngiyabona Bhongo. Bengithunyiwe lana kuthiwa angizobheka uButhemba benoBra Steve. We la madoda ngiwagcine iphi kami? Ngiyacabanga mhlambe akwenye into. But ungeke kwazi mhlambe amadoda ngikhuluma nje kanti bayicashele khona la endlini. Bacashe bangacasha phi la? Uqonda ukuthini manje bacasha? Bacashe indawo ningabe ungangena lesikhwameni wangena la bacasha 20 wabantu. La khona khona la. Ungangacasha nje la. Wena ungacasha la. Mina ngacasha la. Mina ngacasha la ngeke uze ungithole ungalanda amaphoyisa ungangitholi dudu. Serious. Awuntokazi uqonda ukuthini? Inselelo loyo ukuthi phela mina ngacashela la ngeke nje uze ungithole. Ngicela ungicashele. Ngicela ukuthi ungicashele. Asenze nje ngoba njengamanje kunomsebenzi ngale ake siqede wona mase udlulile le party then masuze wena sothi mawufika mamela ungagijima. Uzongicashela kodwa. Yeah ngizokucashela. Konje uthe uba igama lakho? uBhongo Bhongo. Bhongo. Igama lakho? Ya igama lakho. Ufuna uzobuya ngisho. Ya ngizobuya ngifuna ukubona ungicashele. Ngizokucashela ngempela. Lalela. Ungicashele ke yazi? Ngiyakhohlwa. Ngiyakhohlwa. Mawuphela nje umsebenzi, mawungasangiboni wazi ungifica ngapha. Angifuni nje ukucasuka. Angifuni ukucasuka. Ngithi mina cha ngifuna ukwazi ngale ndaba usakhumbula lesikhulume ngale ndlela yokucasha. Cha cha. Konje bani sozocasha umuntu? Mina uBhongo usangikhumbula Bhongo Bhongo. Uyayikhumbula indlami la ngemuva. La no mama ngabe ngiduka ngizofuna ama directions bangitshela. Uphuma la indlu yona kuphelela. Ngiyakhohlwa. Mangabe ungasangiboni. Mangasangiboni la usubona nje senginyamalela bowazi ukuthi ngale. Usucashile. Sengicashile. Ngeke ngivale nje uvele phusha umnyango ungeke. So. Sowuhleli wedwa ngoku. Hayi. Angithi usazoza. Uhleli wedwa. Cha, usho ukuthi njengoba duza sikhuluma usho ukuthi usazoza avele ngale. Umfazi wakho lo. Uyawo into ecishe ifane nale. Awunamehlo okubona mani. Utheni ukhetha into engathi yi-ostrich mani, ingathi yintakende. Apho ngozikhethela isidudla samampela, uyabona ukuthi ndinjani. Awusho ukuthi mhlawumbe ake ngiqale ngibone yena kuqala, mhlawumbe ngahle ngibuye ngakuwena. Ngoba ma indlebe zithethiwe. Angiqale ngaye kuqala. Zithethiwe indlebe. Eyi gogo. Sengifile. Eyi gogo, kuyabheda. Eyi. Kuyabheda yonke into, yonke into gogo. Yabona nje manje gogo, shawa ikhanda elinzima.